Hey guys, I'm back. Ninjani? Hindi. Ay, punja rice. Yeah, sure. I'll find my application. I need this one. Alright guys. Nigupi guys. Ngiborekile ngifisa ngabe seku-5. Ngiyolala. Ngikhathele. Ooh, nice. Thank you, Lwandle. Love you too. Hello, ngiyabonga zi. Ngikhathele nje. Yo. Ubani lo requestayo kanti? Ngikhathele. It's a small. Yeah. Newe yami simahliphihliphi. Ngibe nosuku olude ne. Kuyaphithizela namhlanje kuningi. Ngazi ngibe nama-app amangaki namhlanje lokhu kusile. Khathele ayineyifuna shame imoto. Bani ntshisi. Njani bani ntshisi? Wow, nice. Ibele, ulibona phi ibele ngapha ngigqokile. Ulibona phi ibele? Uba vele usho njalo. Ayibandla. Ngicabangela nje ibele. Guys, ngikhathele. Yabona nje ngikhathele. Ngikhathele. Ngonthi ngihlala eduzane lapho ngiyale. Yabona nje. Ayibandla. Yini kwenze njani ngiyafuna?
ngifisa ngabe sengiyitholile indawo e-right engizohlala kuyiseduze wasemsebenzini. Ngazi ukuthi uma ngiphuma emsebenzini ngiyala manje nje ngihlale emkhukhwini, akusikho emkhukhwini but nje hhayi isabhedo kwamanje iyangistressa nje naleyo nto leyo. Kude la ngihlala khona, maybe it's 30 minutes away from emsebenzini. Manje nje kuyangikhathaza. And uma ngifika endlini ngiyabhoreka cause i-TV yami iseThekwini. Ifurniture yami kahle hle yonke nje iseThekwini because angakayitholi indawo e-right. Yabo ngicela ukuthatha ifurniture izohlala la ngikhona, ngisazophinde ngithole indawo e-right ngiphinde ngiyithathe futhi. So nje ngabona ukuthi ngcono angiyiyeke, but-ke inkinga uma ngifika endlini ngifike ngiyalala because ayikho into engibhizi ngayo, ngiyabhoreka, i-TV ayikho. Ilo yami nje. How much in? Nkosikhona unjani Nkosikhona? Wena wasuguda unkomo, yebo. Kabandla. Indaba ikhamera vela nje. Yazi nje kuningi ngami namhlanje. Ngibulala i-tripod yami ifile, angisenayo i-tripod, kumele ngiode i-tripod. Ngilahle ne-tag, anginayo i-tag, ngiyalahla nje. Kumele ngiode i-tripod, manje kumele ngilokhu ngibamba ikhamera ngesandla kanje, ngisakujwayela, ngicela ukuthi ngine-tripod, ngabe ngibeka kwi-tripod. Kodwa guys, uzani ngizothenga imoto bakithi. Ngizothenga imoto kimi. Inamba yami lapha ku-buy, as long as i-credit score yakho nje 610. What's this? Uhola 8,000 ibhizinisi lakho likakhulu 8,000 ngenyanga. Uzolanda imoto yakho. Omuhle mama Nesiphongo. Ha niyeyisa nina yazi. Sengenzeni manje? Niyeyisa. Uhlala kuphi? Sengihlala ePort Shepstone guys, angisahlala eThekwini. Sengise-Port Shepstone manje. Akusho lutho lokho mandande ukuthi ulalaphi kupheka nje makusile kuthiwa ngifikile. Ngihlala emkhukhwini, ngiyadlala kusekho emkhukhwini, ngihlala endlini nje but hayi. Ukuthi le emakhaya yabo iyona ndawo engafike ngayithola ngifika la ePort Shepstone because angizazi indawo zala, ngisendaweni entsha engingayazi nje ngiqala manje ngoba ngiqala ukusebenza. So indawo engayitholayo le emakhaya, but ikhona indawo eyithembisayo engasemsebenzini, mhlawumbe ngahle ngimuvele kuzo next week. Bese kube ukuthi kumele ngilande ifurniture, ngeke mina ngidayise ifurniture yami, ngisanda kuyithenga. Phela mina akapheli mhlawumbe u2 months or inyanga ngiyithengile ifurniture. Ukuthi phela ngikho ngithenga amacozi, lapho ngithenga ifridge, ngithenga umbhede, ngithenga umshini wokwasha, kodwa ngisanda ukuthenga sengiyadayisa, ngeke ngiyilanda into zami. So
Ya shuthi mase ngithola indawo la ngila ngifinisha yami eThekwini kumele ningiplake bayithi guys hlezi nginiplaka ningiplake ngomuntu ongaba cheap ongezukubiza ukulanda ifenisha le eThekwini to Port Shepstone. Uma uhola u6.5 ikhona yini imali enye oyitholayo eceleni? Afforda yiphi imoto? Kumele kuba at least to 7,000 ngale. Ya, kumele uhole at least 7,000 kuya phezulu. Ngizokuvakashela. Okay, Niyo. Ukuphona Niyo. Ungivakashela kuphi emsebenzini? Wamuhle, ngiyabonga. Thank you. Woya. Isho ngi-understand yazi ukuthi uthini. Understand. Angeke ngiyidinga i-tripod yami. Cause ngiflathela i-light ingakho ngiyi-dark kanje. Mina ngi-order i-tripod at least ila emsebenzini izinto ziyakwazi ukudeliver. Yabo uma ngathiwa ngi-order something ukuthi ifike la engihlala khona ngeke akusebenzi ngisho uma-steady lapha cause kusemakhaya. Noma ngila emsebenzini ngizobe ngifake i-address ya-lunch order i-tripod. Ngifuna ukuyolala. Ngiyabonga Hadebe siswami. Oh, okay. Ushuthi uthi wazwa muhle sisi ngithi nguthi usiswami sengiyabona isibongo sakho ngaHadebe. Ngiyabonga. Wazilokho nje. Ubalo ngathi ushenga. Ufunani lo la uke emsebenzini wena? Shenga ngicongotela i-lunch. Kusisila ngicongotela i-dinner vele sengendlini. Ngilambile. Ungi-ordele nje. Unjani yamkela? Wazwa muhle sisi ngiyabonga noSipho. Shana ngiserious bese yazi ngiyastrugglisha la. Ayikho imali. Ungotela ngempela ngize ngiquleke. Ngihlala kude lapha nasemsebenzini imali engiyikhiphayo ngiza la emsebenzini ngiphinde ngibuyele emuva ngingakhulu bakithi. Iyona mali lunch engiyidlayo ngeleyo. Cela ungilethela ngempela. Awuzongilethela. Uzongilethela nini? Azawusashaya ingane u-5 komuntu yolala. Unjani Pinky? Hayi ngempela asambi. Uyastressana nomsebenzi ke. Ngiyolala wena manje. Ngikhathele. Good morning pretty woman. Ngalesi sikhathi ubona lesi sikhathi uba for 3. Kodwa khona umuntu osathi good morning ngalesi sikhathi. Hayi wenqinqu la sengenzeni. Muphi umphathi? Umphathi man? Hayi umphathi nje. Umphathi omkhulu? Umazi. Muphi uthuthukani? Angimazi.
Ngiphathe zonke. Hayi bandla. Kubhizi kuyaphithizela. Ama-customer ayastressana. Hey Sihle, unjani Mlondi Nxumalo? Yazi ngizobuye ngibe live, yazi nento kusamele ngiyoyenza. Ngine-customer elivalidate-ile manje impela ngiyazi thina nabaphathi angibaboni yazi bothu. So kusamele ngiyolungisa lokhu. Indaba ye-contract in. Ngizobuye ngibe live,